Dingene Dingati Dingatiwa Nisweni sabu Sabo Dingene Ithi sanibona ngakho ngiyabingelela abangcwele egameni lonyaka bezulu amen. Ke bakhonzi benkosi mina ngumfana wale ekhaya otholakala nje nanoma ngihlala ekhona. Ngiyababona laba bathi bayile ekhaya kodwa omama nendlovu ngikhona ngiphatha kabili mase ngisuka ngiphathe kuseni afike umshumayeli mina siphathe inkonzo ungasho bese ngingayithola phinde ngiphathe nasemina yabonkosi makholwa imnandi kakhulu indaba esibutheni ngayo ithi vese engisukuma ngayo lelizwi elikhulunywa kulendlu elikhulu kangaka engathi mangene ezinhlizweni zethu kodwa ngingathiwa yilutho ukuze silithande siligcine ayibonkosi. Kunzima ukuthi izwi kaShembe malingene enhlizweni yomuntu bese liyathiwa izinto ezithile ngoba kumenze ukuthi noma ngabe uyalithanda mhlawumbe kodwa angakhona ukuligcina. Inkulu kakhulu inkonzo esikhulunywe phakathi kwalendlu kodwa mhlawumbe kuney'mpilo ezimuntu ngomuntu enhlizweni yakhe ezidala ukuthi leli izwi elikhulunywa phakathi kwalendlu njalo umuntu mase khuluma kwawo ucofa ngaqedwe ngazi manje sengathi bakhonzi benkosi singathi masuke emakhaya ngamunye size enkonzweni yesabatha singcengele uNkulunkulu ukuthi
engathi izwi kaNkulunkulu ngathi malingena enhliziyweni zethu lingathiywa yilutho. Angisashumayeli mina ngoba isikhathi sesimkanje. Kodwa ngiyazibuza, hleze nawe uzibuze ukuthi leli izwi eselikhulunywa kule ndawo khona into enkulu maNazaretha ekhona kukhulunywa enkonzweni abantu babukule bonke kodwa umuntu aphuma kuleli ezintweni zakhe. Angoba engalizwanga izwi likaNkulunkulu kodwa kunezithiyo ezimenza ukuthi noma ngabe uyalithanda kodwa ngaligcini. Cha angizoshumayela mina. Nasebenze inkonzo ngisengayiphatha futhi umshumayelo usibari wami ngayikhonzela nje kungabi indaba zalethu. Kodwa makholwa unyaka uyaphela isabatha esiphakathi kwalo likhulu ngendlela esimanga. Sibuya esikhumbuzweni sikala ngaphuma sikothe nabalothali yabahangulu. Leli sabatha esikhulu liqondene nosuku olukhulu emhlabeni, usuku lakhisimuso wabantu. Ungathi-ke wena hayi lolu suku alusho lutho ukhisimuso wabaNazaretha ungomashi. Yebo kunjalo kodwa usuku lukhulu emhlabeni. Ngoba lukhulu emhlabeni uphile emhlabeni nawe uyakuthinta. Ngoba wonke umuntu ubuyile namhlanje uzohlala ekhaya nemndeni yakhe ngokugunyazwa abaphathi bomhlaba nakwena likhulu. Likhulu silungisela umhlangano omkhulu oyigcwele kaJanuwari. La lebandla ubaba osesihlalweni esebuye esikhumbuzweni sikababa ilanga uyafika hlala emzini oyigcwele alinde umhlangano kaJanuwari akabe saphuma. Nabafundi bakhe abasebenza naye umsebenzi wasezulwini nabaphatha umphongolo mangabe kuzu 25 December labo 22 bayahamba bayohlala emzini oyigcwele abaphumi ngisho emthethweni ngoba basuke sebelindele umhlangano oyigcwele. Mina nawe sila esontweni asilindile sizophuma la semakhaya sidle yonke into esidlayo sikhulume zonke indaba sithuke inhlamba masifuna ukuthuka inhlamba senze yonke into esiyifunayo asilindile uyeza kodwa umhlangano uma izwi limenezile siyobopha imithwalo siye emhlanganweni kaJehova. uJehova kade lindile umhlangano siyobona umhlangano ngoba besingalindile. Angiqondile kodwa ukushumayela. Kodwa ngikhuluma ngale sabatha esikhulu bagcwele ukuthi ngendlela elikhulu ngayo sengathi umuntu nomuntu ubengathi mase ikhulunywe yonke le nkonzo seyikhulunywe phakathi kwalendlu lingene izwi kaShembe kuyena lingathiyeli lifike lihlale enhlizweni yakhe uma ngabe lithandile bese ligcina. Ngoba sizoya emhlanganweni kuzobe kukhuzwa mina kukhuzwa wena kukhuzwa wena ngoba sihlele emakhaya senza noma yini esithandayo kodwa uNkulunkulu nabafundi bakhe abaphatha umsebenzi wakhe wasezulwini bahleli phansi balindile umhlangano. Ungabe uhulumeni uyasiphazamisa noma akasiphazamisi kodwa bahlala belindile. Ungabe umhlangano uzoba sehleli nokuzoba seKhenani nokuba uzothawula esemakhaya kodwa bayawulindela umhlangano ngoba kuyomhlanganelo oyigcwele. Mina nawe nje siphuza zonke izinto lezi. Namhlanje nje lizoshona ilanga abanye bethu bazobe beintoxicated. Angifuni ukuthi kudala. Ngcono ngisho ngesilungu. Namhlanje lizothi lishona ilanga uzobe wenza yonke into abanye bethu kusasa baye eBhishi bayobhukuda bayongena olwandle mawile izinsuku kungena lonke uhlobo lomuntu nolokulephela kasho ukuthi obekude ngoba ngelona usho phakathi ngomhla ka26 December nose insukwini zakhe zokusha usho phakathi neNazaretha liyongena phakathi liphuma lapho liye emhlanganweni.
zombili. Ngisakwazi ukuthatha isipuni ngisifaka emlonyeni namhlanje khona abafundzwayo. Khona abaqhubulayo. Abanye bethu besibuka nabo phakathi kwalendlu abasekho. Abanye bethu qala unyaka benabazali namhlanje bayidadana. Abanye bethu qala unyaka benakho konke namhlanje banalutho. Sengathi bengaba nasizathu sokumbonga uJehova. Sengathi mawuphela unyaka Nkosi usikhumbule. Ukhumbule nabazali bethu abasishiyile emhlabeni lonyaka. Ukhumbule izihlobo zethu. Ukhumbule namanazareta asendwini. Ngembabala engamunye. uNkulunkulu awathathile phakathi kwalonyaka. Ukuthi mawuphela Nkosi lonyaka uzibakhumbule la bekhona ngoba thina sibazi ukuthi bakuphi. Ngoba manazareta kunandi khona size enkonzweni ukhulunywe indaba kaNkulunkulu sibubule sibabaze kwemnandi siphume enkonzweni siphindele ezintweni zethu bese kufika usuku lwenkosi bese liyakunyula eningini uthathe wena wedwa. Akunakhuluma bengisuka nginxuse ezulwini ukuthi Nkosi uzusikhumbule ngenkonzo enkulu kangaka phakathi kwalendlu. Lelizwe selikhulunyiwe lendlu selithambe seligcine lingene enhliziyweni zethu lingathiyo ayibonge Nkosi. Ngicela ukwehlela ngezansi bakhonze Nkosi. Nkosi kusenzwe.